uNkulunkulu yokulonda-ke ekubusise kuleli minyango yempumelelo. Usasubscribe, usalike, usaba imember ye-channel. Inamba-ke isense kuphela uma ungumlandeli wele-channel. So 965 ntambama ungawasebenzisi ama-SMS, ungawusebenzisi ukuthi WhatsApp nangebhat nangebhuku ngiyacela. More people they keep on sending messages WhatsApp. I don't know bakuthatha bloko. Ubatshela ubani. It's wrong. Uphumelele Duma ekuphumelele Duma uthi-ke ngicela ukubuza ukuthi-ke ukuphupha ushiswa umkhulu wakho emlilweni ukuchazana akakuvezanga ukuthi umkhulu usashona noma usaphila, kodwa-ke ngicela kuzofanana uphupha umuntu ongasekho eshisa ngomlilo noma esaphila eshisa ngomlilo, ngoba umlilo ukhombula. So number 1, uma uphupha la umuntu kuwupha usithatha njengoluma ekushisa ngomlilo, lusho ukuthi lo muntu ake neme ngenxa yeziphambeko noma amaphutha okanye ukuphambana kwakho nomthetho, futhi uzokujezisa kanzima. uLeviticus 21:9, indodakazi yompristi uma izingcolisa ngokufeba iyamhlambalaza noyise yoshiswa ngomlilo. Kanti ngokaMakho 9:49, ngokuba bonke baza kugqunyiswa ngomlilo. 2, yenzeka futhi ngesathi uphupha umuntu kuba uPawulu uma ekushisa ngomlilo, olingabuye lusho lo muntu ukuthukuthelele futhi uzokuthululela kuwe ulaka lwakhe. Lo muntu ukuthukuthelele ngenzeka futhi athululele ulaka lwakhe kuwe. AmaHubo 11:6, unisa izihibe phezu kwababi, umlilo nesibabule nomoya oshisayo kuyaba isabelo sendebe yabo. 3, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha umuntu kuba uPawulu buma ekushisa ngomlilo, osuke lusho ukuthi uzobhekana nezihibe, ubunzima, ivivinyo noma-ke izinkathazo ezinkulu ngenxa yalo muntu. uNahum 3:15, lapho umlilo uyakukuqeda. Kanti asibala ngokuthi-ke kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha la umuntu kuba uPawulu umbi uma ekushisa ngomlilo, olingabuye bese lichazela ukubhekana nolaka lezidalwa oluzokuhaqa ngoba ungenzi okufanele nokulindelekile ekhaya noma emsamo wakho. Abantu abadala kithi ngabe ngabasaphila noma abangasekho, uma labantu beshisa ngomlilo, futhi uma uphupha umuntu wakini osemdala uyamela isidalwa, uyaba isidalwa. So lo muntu uma eshisa ngomlilo futhi kungaba uPawulu lesi sidalwa esizozama ukukhombisa izizwe ngalo muntu, kodwa sikhombisa ukuthi wena kungenzeka sizokulethela ulaka ngoba wenzi kahle wena, noma wenze ukulindelekile ekhaya, noma ulindelekile kwelikamoya, noma lokulindelekile emsamo wakho, yabona. Bese uphupha lo muntu okushisa kube kukuda kuyilesi sidalwa esiziveza ngalo muntu loyo, sizama lokukhombisa ukuthi sesiza kabi manje ngoba wena awenze kahle emsamo, awenze kahle kwelikamoya. Siyabona. Be blessed.